kanjani ngesipenda ake ngiyasho manje. Ube ngiyazi kushiya kanjani ngesipedi ngabe ngiyasho. Ube ngiyazi kushiya kanjani ngesisuthu ngabe ngiyasho. Kodwa ngijabulela ukuthi nivumile. Bafowethu, I guarantee you, I don't visit any place ngingazi ukuthi kwenzekani khona. It took me 12 years to do what I do. It took me 12 years to survey this country and see the faults and see the greats of it and also see what needs to be done. Akhetha ukuba indoda. Ngathi noma ngafa, yazi ukuthi njengoba sihamba la bafowethu lapha phakathi kwenu kunabantu abatshaliwe. Abatshalela ukuthi bezolimaza thina. Lapha phakathi kwamaphoyisa kunamaphoyisa ahlangene nezigebengu amanye lamaqembu. Yes. Manene ngimkhombisa ukuthi lento izolunga kanjani. Ayizukulunga ngokuthi sithi amaphoyisa abheda. Izolunga ngokuthi mina nawe silunge thina baphelelwe indawo abangalungile. Asizukulungisa. Uyabona la kule ndawo esikolo kunamaqembu ezigebengu la. Can you believe ukuthi amaphoyisa angamaqembu ngokwehlukana avikela izigebengu? Niyazi ukuthi ngimtshela ukuthi kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ngabaphathi beyiteshi. Abaphathi beyiteshi, they compromise the junior policemen and women. Or station commander, no brigadier. They compromise these young people. Abathatha isifungo sokuthi ngifuna ukusebenza ngibe yiphoyisa. Ingane sesikoleni kwa grade 8 ithi ngifuna ukuba yiphoyisa. Iqeda umatric, ihambe yotrainer, ifundiswe isiphoyisa, ifundiswe yonke into. Ifundisela ukuthi izoba yiphoyisa. Mayifika emsebenzini, ifika ustation commander ucorrupt. Ifika ubrigadier ucorrupt. Ifika usayitsheni ucorrupt. Ingane encane uNkosi yami uyafika. Uzokwenza njani? He will be forced to be corrupt. But ithina ke, we love our police. Mina, from the bottom of my heart, I respect amaphoyisa. I respect that uniform. I love that uniform. I wish I was in that uniform making a difference. So ngizothatha isinqumo njengendoda sokuthi ngithi noma ngafa ngizolikhuluma iqiniso, ngizolilwela izwe liyoze lilunge. I will stand up and help. I will stand up and help that young policeman and that young policewoman that wants to make a difference in this country, that wants to work according to the oath. Owathatha isifungo wathi ngifuna ukuba yiphoyisa ngiyosebenzela eSouth Africa. I want to help that young policeman. I want to help that young policewoman to become the brigadier one day that will fight corruption, that will arrest illegal foreigners, and awatshele ukuthi awahambe. Sifuna amaphoyisa azothi mayebopha umuntu ambophele ukuthi enze isiqiniseko sokuthi ayazi ngaphakathi ukuthi umshushisi akekho corrupt, imantshi ayekho corrupt, imagistrate umshulu ijaji elikhulu alikho corrupt, ukuze iphoyisa lizosebenza kahle. After he did, we will be dealing with these problems. Insizwa zase-South Africa, ngomhla ka-30, 1 million of them will be meeting somewhere. And all of them will be initiated ukuthi baqale babe ngamaphoyisa bona. Sizoshintsha amadoda ukuthi wona abe ngamaphoyisa. Sizoshintsha amadoda ukuthi wona abe ngamasosha. Sizoshintsha amadoda siwabuyisela ubudoda. Sifuna amadoda ayikhumbula ukuthi angamadoda, angalilahli ithemba, angahlali umuntu abukele kukhona into errong eyenzakalayo.
wonke izinsizwa ezu1 million esesihlanganisile siyoyiqeqesha ukuthi zifunde umsebenzi wokubhekizwe izwe azolibheka mahala nezwe awezi ukukhokhelwa lutho azolibheka mahala njengoba ngenza nami ngicela ukunithembisa wengane zakwethu abantu bokufika bazohamba kulelizwe futhi ngicela ni mangiqeda ukukhuluma le nkulumo engizoyikhuluma manje le ngiqala manje ngicela nishayele ihlombe niyezwa mangiqeda nje manje lalelani wengane zakwethu selokhu naqala ukumasha abantu bokufika bayahamba sishayele ihlombe bayahamba baningi abantu bokufika they are close to 2 million manje asebephumile ezweni bayeke laba bazohamba kusasa ngoba bazohamba baningi kusasa phela kusasa liyaguqubala kusasa abaningi bazohamba kusasa kodwa nansi into engifuna ukunitshela yona wengane zakwethu imini engamemezela umhla ka-30 angaze ngisho ukuthi ngomhla ka-30 kuzobulawa abantu angaze ngisho ngomhla ka-30 ukuthi kuzontshontshwa angaze ngisho ngomhla ka-30 ukuthi kuzobulawa izitolo zabantu ngathi umhla ka-30 umnqamlajuqu wokuthi kufanele ngawo uhulumeni ebese kulungisile esikhala ngakho uhulumeni kuneminyaka ewu-32 ngeke uhulumeni ethi eneminyaka ewu-32 bese kuthi thina ngo-12 years bese simenza uhulumeni alungise into eminyaka ewu-32 angithi iqiniso lelo ingakho-ke kuzofanele thina singami kuze kube ukuthi inkingi iyalunga uma ngabe kukhona iqembu lezepolitiki elingafuni abantu bokufika behambe ningalivoteli leli qembu lelo empeleni okwamanje asikazi ukusho ukuthi akwenziwe njani kodwa ngicela ukuthi umuntu agodle ipeni lakhe ngesandla agodle isithupha sakhe sifake u-ink alinde ukubona ukuthi uhulumeni uyayilungisa le nkinga asifuni wemadoda afuna ukuba amakhansela kade sihlupheka nani amakwelekwela sihlupha nani kulabo nje abafuna ukuba ngamakhansela ake nini uqamba amanga ayikho into enizoyenza manini ngeke kuhluleke uhulumeni bese wena uyikhansela bese uthi khona into ozoyenza manini uyabona nje mina umuntu ohlakaniphile ngingameluleka mina umuntu ohlakaniphile ukuthi angajaha ukuba yikhansela manje ngoba akekho umuntu ozoba nenkinga njengomuntu ofuna ukuba yikhansela njengamanje bengingathi kungajahi kodwa makade uvele uyingxenye yethu ulwa lemkhankaso esiyilwayo hayi mhlambe singakweseka ke wena kodwa nje umuntu ozoqhamuka esixukwini nje ethi ufuna ukuba yikhansela engakazenzi lutho ngoba sinenkinga engaka uzosilinda loyo so-ke bafethu kuyavotwa ngomhla ka-4 uhulumeni sesimnikeza unyaka no-half 18 months sithi akasilungisele into abantu bokufika saze sambekela ne-deadline sathi umhla ka-30 June asizukwenza lutho asizukulwa sizolinda sibuke ukuthi uyasilalela yini uma engasilaleli ngomhla ka-1 ukhona sokukhipha sokukhuluma uma engasilaleli uma nje uyabona 600 million lo hayi vele bayantshontsha siyabazi bantshontsha kakhulu asinankinga nawo into yodwa engiyijabulela ngalo 600 million ukuthi amaphoyisa angaholi azothola ama-overtime nanso-ke nje amaphoyisa awaholelwa awayitholi imali jabulela nje ukuthi wona yabona ngamaphoyisa azothola i-overtime kuzoba mnandi emzini amaphoyisa kube right ngiyajabula I'm happy kodwa u-600 million asikaze sisho thina ukuthi ngomhla ka-30 kuzokwenzakalani namanje asikasho owani u-600 million kubafethu asikaze ngempela ukhona umuntu ongaphakama la athi thina ngomhla ka-30 sathi sokwenza ukuthi kudingeka imali engaka empeleni ngoba yimi enganquma umhla ka-30 why kungacelwanga mina ukuthi kube yimi engispenda lo 600 million bebona ukuthi bangaka abantu abangaba nemizi ephilayo la
Omama abanganamizi, ingane engenabazali la ezingenamakhaya. 600 million. Webaba, malini u600 million? Asikaze sisho lutho, akuzukwenzeka lutho, asizukubulala lutho, sebefuna ukwenza imali ngani. Yazi lalelani, ngicela umuntu oneflag njenganangu mama, phakamisa mama. Ngicela nje umuntu oneflag nje njengalo mama lalela. Uvela ungenzela ivideo 30 seconds ngomhla ka30 years. Noma ngabe usendlini noma ngabe usemgwaqweni noma ngibonana nomakhelwane, ungisendele yona mina ngizobe ngipostela lawo ma video. Eyakho ngawedwa. Uthi mina ngila endaweni ethile, ngosibanibani okwasibanibani, ngithi mina izoletha libuye. Ngila etatane, ngosibanibani okwasibanibani, ngithi izolakithi libuye. Ilokho ke sizobe sikusho ngomhla ka30. Silinde ubani uhulumeni ukuthi asitshele ukuthi ngalo 600 million uzolungisa izinto ezingaki kulezi esikhala ngazo. Uma engalungisanga lutho ngomhla ka1 siyoba ne-press conference sininike umhlahlandlela. Uyabona lamakuthi ukuthi agcwelelana naseThokoza naseFosloras. Ngizohlala la eGoli. Ngizohlala la eGoli. Hayi khohlwa. Uyabona uma besakhohlisana bebodwa. Bayasho bathi ngeke behambe. Bayakusho lokho. Uyabona mina mase ngifuna ehamba umuntu ngifike ngime ngithi wendoda ngima kanje engapha. Ngithi sawubona ndoda. Athi yebo ngithi uyaphila athi yebo. Ngithi uhamba nini? Yebo. Angeke ngahamba wena ungahlala sengikubuza kanje. Bekana umoya phansi wengane zawethu niyazo. Kulabo abathandazela ukuthi sife ngeke kwenzeke. Satshelwa sibancane ngalezi zinto esizenzayo, ingakho singakhathali. Ngoba senza into esiyithunyiwe, asifune imali, asifune dumo, asifune baholi, asifune kuhola, sifuna bona belunge. Selokhu ngaqala ukukhuluma. Ngihlale ngithi abaholi abalunge, ngihlale ngithi amaphoyisa awalunge. Asikaze sisho ukuthi akehle usibanibani esikhundleni. Sithi abalunge. Ngomhla ka30 umengameli funa memezela ukuthi abantu bokufika bala eSouth Africa bahlele eThekwini bahamba nini. Amemezela ukuthi amaNigeria agcwelelayo eHillbrow naseSprings nabo-UV adayisa ama-drugs. Funa memezela ukuthi ahamba nini. Funa memezela ukuthi abantu bakithi nje bakumphakathi ney'nsuku njalo masibiza amamashi begcwelela bengasebenzi bazosebenza nini. Thina kusukela ngomhla ka1 July uzanasi silimo. Bafethu selokhu siqale lento kusukela ngonyaka ophelile ade nibona la einkundleni eCape Town kwaMacro eCape Town uqasha abantu eThekwini kwenye inkampani ekhandwa oPoloni uqashe 500 wabantu bakithi. uSpa angu-advertise uSpa kodwa ngiyabonga uqasha ufuna unezikhala zabantu abawu-6000. Ulokuza uCheckers uCheckers hyper ne lona uqasha abantu befika ngey'thuthuthu. Masuka nje ngomhla ka1 siqala ngaye usuku nosuku sizobe sidila naye. eNewcastle kunabelungu abaxhaphaza abantu bakithi, kunama-truck companies aganga abantu bakithi. eRichards Bay kunamaphoyisa avikela abantu bokufika, adayisela abantu bokufika iyidakamizwa eRichards Bay. Uma kudlula nje umhla ka1 sobe sidila nalezi ndawo. Angisaphathi-ke la sesine-team yala. My humble warning. Because uyabona corruption is a cancer. It's incurable. So I'm going to give an honest and the most humble request to each and every police, Metro Police, SAPS. My brothers and sisters in blue, if you are involved in corruption, stop. Because right now, when I started this thing long time ago, they thought I was joking.
And now, as I'm saying, if police corrupt is laughing. He thinks or she thinks I'm joking. If you are a corrupt policeman or a corrupt JMPD policewoman and policeman, please, you are my brother, you are a fellow South African, just stop. Because asincengi muntu, asinandaba noma generali, noma brigadier, noma ubani, sizokukhomba ngomuntu sekutshatsha ususidakelwa. Silungisizwe. Belethiswe. Ngowani umbango? Nina ingane zakithi la emphakathini. Mantombazana. Hallelujah. Awu. Anoke niqome bese niyayeka phela. Anobuye niyeke phela bakithi. Awuyeni. Hawu. Manini webosisa nini? Webosisi. Webodadewethu abahle. Wephalaphala zakithi. Webomafungwase. Ake niqome njengalomgwaqo loluthiwa uyale. Hayi waniwe mathola. Ake nime bakithi niyasicompromise abosisi. Niyasicompromise abosisi. Sithi sesiphakathi nokusebenza. Sivele sifice ingane yakithi. Uyabona lapho sesine double agenda manje. Siyasebenza ngapha, sikhathazeke ngawe ngapha. Lo muntu udayisa ama drugs ngapha, wena ingane yakithi ukhona. Sesinenkinga manje. Umuntu odayisa ama drugs ubulala abantu. Sisuke simcabangela izinto eziningana. Bese sizophazanyiswa nguwe ngane yakithi. Siyaqeda ukuncenga. Ngomhla ka-30 siyaqeda ukuncenga umuntu. If there's any illegal foreigner here, they must know that we don't hate you and we don't want to hurt you. We just want to fix our country. And as men of South Africa, we have an obligation, a natural power and natural position to stand up for the country. That is our sole job bafowethu. Umsebenzi wethu njengamadoda ukuvikela izwe. Amadoda kawayeke. Wemadoda ke niyeke ukufuna ukunconywa. Indoda kayinconywa. Indoda mayenza into elungile kayinconywa. Indoda mayenza into elungile isuke yenza into okufanele iyenze. Akudingeki ukuthi inconywe. Yekani ukufuna ukunconywa, asisukume, sikhwetha amasende, silwele izwe lethu bafowethu. Ingakho imoya kaNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu afaka umoya wakhe kithi. Ukuthi noma ungasekho emhlabeni, uma kade wenza kahle phambi kaNkulunkulu, uba umoya omuhle einganeni zakho, ngisho ungasekho emhlabeni, umila kubazukulu bakho. Izingane zakho ziyozala wena. Njengoba sikhona nje, sizalwa ngamadoda, ayezalwa ngamadoda aqonda kuNkulunkulu. Ingakho kwamila thina, ingakho namhlanje senza nje izingane zami ziyophinda izala uphakela umthakathi futhi. Sikhumbuleni ukuthi ngamadoda. Sikhumbuleni ukuthi ngamadoda. Uphoqwa isimo sokuthi uyindoda, uphoqwa ngamasende aphakathi kwemlenze ukuthi ulwe izwe lakho, ukome ukufa uma uyindoda. Ukome ukufa uma uyindoda. Musani ukulokhu umchazela abantu, nichazela abantu, nibachazela ngezwe lenu. Izwe lenu leli. Uma nizilima ezwe lenu. Mani ngamavila ezwe lenu. Mani ngafuna ukusebenza, nifila phansi. Okhuthela ayolungisa izwe lakubo. Okhuthela kahamba ayolungisa izwe lakubo. Asimlindi uhulumeni ingane zakithi. uNkulunkulu anibusisa, asimlindi uhulumeni. Ngolokho nje bekhipha imali engaka, ubeyikhiphela ukuthi asitshele ngomhla ka-30 ukuthi uzokwenza u1 no2 no3. Uma ke lokho kungenzekanga singanelisekanga, ngomhla ka1 sizomemezela, nizoyithola nonke. Funa nifollow ipage niyalazi, abaningi sengibablockile lapha ngoba bayisa. Kodwa nilandele kabanye, nilandele ikhasi, sizomemezela ukuthi kusuka manje kuyaphi.
kodwa mangabe ngakushonga sikufunayo nobona ngokuthi ngomhla ka2 kube khona imashi engiholayo. Ya uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu uyalithanda lelizwe bafethu, uNkulunkulu uyalithanda lelizwe, uNkulunkulu uyalithanda mina, uNkulunkulu uyalithanda nomhlaba. Futhi ngani lelizwe lizokhululeka. Awethu amandla, amandla, ophikayo akalinde. Ocabanga ukuthi uyadlala akaquphi iwashi. Sizobona ukuthi senza. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Uphakela Mthakathi and ukhuluma nebantu kumashi, ukhuluma indaba yokuthi kunema-aphoyisa lasebenza nema-illegal foreigners, kunebantu laba banaye kumashi babe bahambisana nema-illegal foreigners, bantu laba badalwa ma-illegal foreigners. And we all know ukuthi ukhuluma liqiniso uphakela akakufihli-ke ukuthi akabafuni bantu bokufika eSouth Africa ngalokungekho emthethweni. Always uhlezi ahamba phambili athi abahambe. Kusasa tengu-30 June ilanga lelibekiwe ukuthi kufuna kufike lona ama-foreigners onke ahambile eSouth Africa, but siyabona ukuthi cha labaningi abangenela nje naloko, they are still here. Bayasho nje ukuthi hayi kuyadlalwa la asindawo. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.